that manipulation iba dangerous ngaleyo ndlela ukuthi ayibonakali omunye umuntu wangaphandle. Noma uthi uyayibuka kwesinye isikhathi uyayihlola awukhona ukubona ukuthi lo muntu kahle kahle uyaganga. Kunezinto ekufuneke ayithathe lo muntu bese eba nenkulumo thizeni emsamo ethi niyababona laba bantu bebela ekhaya yimi ungqoshishilizi yimi ngibaphekelayo yimi ngibenzela izinto. Lethani ke wonke amandla kimi mina ngizokwazi ukubanakekela. But ukhuluma lokho edlozini because vele kunomcimbi. Kubonakala engathi lo vele la ekhaya lo muntu usiphethe kahle uyanakekela. Yes, because kuyenzeka ikhona imindeni vele kuthola kunomuntu oyi1 nje ondlondlobele and futhi unakekela kwakati kwanja kwamshana like and banesithunzi bahlonipheka labantu abanjalo. Yes, because angithi usuke lo muntu ethathe insila zenu noma amagama enu kwaphehlwa ngawo lapha okhambeni ukuthi nina nikwazi ukuthobela yena kodwa for how long because nawe unesiphiwo sakho osoto babakwebele sona.